Sinomlando TV. Ngosidudla sentombi sakuvuza uphutho oluhlaza sijahe emadodeni. Ngisuka emaqadini asemzinyathi ngize emaqadini akamnamathi. Emidlalweni omfokagwala hayi bengeke nganyuke ngimkhonze kakhulu phela uzalwa insizwa umfokagwala. Ngithi njengoba esiniselwa nomakhothi nje ngingalenzi iphutha ukuthi insizwa zingaphumeleli ukuza. Ngizeke ngokuthi nginduna kuzona le insizwe sihleli nazo. Ngoba sesafika kuleli khaya ke sesofisa ukushiya kukuhle umakhothi ahlali kahle ekhaya ngemfudumalo. Futhi ke bengeke kufike lo lisuku phela lokuthi azathatha isinqumo sokugcina umfokagwala ngenkomo engenelisekile nathi simazi njengomakhothi ohloniphayo oqhamuka ekhaya elikhombisayo ukuthi linesiyalo. Siyathemba ukuthi hayi uzohlala fudumale ngoba ufika emzini obaziya abantu ngeke acwaseke. Engimfisela kona phela iloko okujwayelekile kulolu suku uma kanje umshado omuhle ngabantwana ekugcineni ngathi kungavela abantwana abakhulisa ekhaya. Salva la bomba!